Senkizwi. Hayi ungama naye. Ungasayi so. Hayi bafana bakithi. Ulandeke manje uzibala. Ngiyaphumelela la manje zozo. Thwele ngayo le kabe yami. Yakithi. Inkosi impela uyibona. Sihlobo sami. Hhayi-ke ngane zakwethu ngiyathemba nazibonela lapha nevidiyo ke Nkunzimalanga uMdumazi ukuthi-ke insizwa engathi isinesilwane engathi ithwele laphana insizwa igoso lengamcaphuna ngoba eshisa mangabe esho-ke laphana ukuthi usezoba nemali enzima kabi. Ingane zakwethu mhlawumbe kuthini okwakuphawula ngalolu daba kodwa ngethemba abantu abaningi bazibonela ukuthi nje insizwa izitholele isilwane laphana engazi ukuthi yini igama lakho yase nje izishuthela hhayi ngoba nakho mhlampe Kuliqiniso ngempela yini ukuthi uMdumazi uthwele uyazincekela wey'ngane zakwethu ke uyazidlalela phana ingoma ke manje zakwethu ke yakho uMdumazi hambisana nayo insizwa limithi iphumile ke laphana esihloko sithi izihlobo zami ke laphana ke siphinde sikucacise nokuthi ke abantu bangaphuthuma laphana kuma-digital platforms bazwele ingoma ukuthi mnandi kanjani insizwa hambisana nayo lapha nensizwa lephansi enkandla emahlathi amnyama ulimithi umfo kanalo lapha niyodwa ke bathi ngesingisi it's a single track abantu abaphuthume izikalo zonke ngicela ukuthi nelink yayo ngizothi ukuyicaphuna kwi-description uzingenele kuyona ingoma kamdumazi straight uzwele ukuthi kucikoze kanjani kule ngoma from lesibhono ingane zakwethu sengiphuma kanje nami kodwa ngiyathembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandela kwividiyo elandelayo kwakho ukusubscribe niziphatha kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.